Ngibingelele Greet the apostle and all pastors ngibingelele nabazalwane bebonke egameni lika Jesu. and the congregation at large in the name of the Lord Jesus. Lo mi phambi kwenu uThamo kaMakhambi. Kunzima uma phambi kwale ndawo kodwa kumele ngime. It's hard to stand in front of you, but I have to do it. Yebo. Ngizothula ubufakazi. I'm here to give a testimony. uNkulunkulu ungenzele umusa kulenyanga The Lord yovuko. Jesus did something miraculous in my life this year. Ngibonga nemkhuleko kaBaba. I thank you for prayers of the apostle. Ngihluphile uSathane ungifukuzisile. The devil Lezinyanga. was on my case, Nasendleleni, even on the way, nasendlini, even at home. ingane yami besigcina ingiasharisha kwasendlini. My child wasn't even listening to me. Makufanele ngize esontweni kakhulukazi kuma night prayer. When I had to come to church, specifically night prayers, Bekune demon elingivukelayo. there was a certain demon that would awake. Ngihayize, I'd make specific noises. ngiwe phansi ngiphelwa amandla. I'd fall down on the floor and lose energy. Waze wavela ngolunye usuku kwawuyena osuggest ukuthi sifonele ubaba One day he suggested that we call our father ngoba kwangasaphumeki endlini. because I couldn't exit the household. Mangithi ngiphuma ngegate ngathi ngathwala izandla ekhanda kube nento ethi ngiyapha esontweni. When I'd exit the household, it felt like I'd put my hands on my head and ask myself, where am I going? Emva kwemkhuleko After the prayers, ngaba right ngeze esontweni. I became well and came to church. Kuningi bazalwane bekwenzeka endleleni yami. There's a lot that has happened within my journey. Ngizobonga amandla kaNkuluNkulu. I came to thank the Nomkhuleko Lord. kaBaba ngiyitholile license code 14. I also received my license, code 14. Ngibonga kakhulu.